Sabona Ntokazi unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiright ngiyaphila. Ngiqale ungicorrect. Ulili noma ulili noma ulili? Lilly Mncube. Lilly Mncube. Yes. Uright kodwa kuyaphileka? Hayi ngiyaphila unjani? Siyaphila kakhulu. Thina siyakwazi ke sihleli sikubona ma social media siyabona futhi nasengomeni ube ne feature enkulu. Yes. Ijeni yakho ya ku music mfethu yayinjani before ngoba sigeza bonke ngathi usike wathi ukuthatha ikhefu mbijana. Yo, it's been good. It's been good, but Yeah. kwagcina sekunama challenges khona, but nakhona kuze kufika ama challenges zonke izinto zazihamba kahle because I worked with TNS, I worked with Odlala Thukzini, the late DJ Nice One, baningi nje no DJ Flair from BMk FM. Yes. Mhlambe bonke labantu mfethu wahlangana kanjani nabo ikakhulukazi nje umuntu wadlala indima enkulu kuwena ukuthi akuthathe akubeke la ozokwazi ukuthi uhlangane nabo bonke labantu. Usiyabonga owaziwa ngoMapopo. Okay. Oseke wasebenza no DJ Tira no Mampintsha. Yes. Uyene ngakhuluma naye ukuthi ngiyathanda ukuthi ngingene emculweni wathi okay before uzogxile kuona music ngicela ukuthatha ngikuhambise kuma studios from Westinki o Afro uqala ubone eqala ukuthi kwenzakalani ku music before uzungene nje ngaphakathi kwana. Yes. So I would say uyena kakhulukazi odlala indima enkulu empilweni yami in terms of music. Manje konke lokhu kwenzeka komphunyaka njoba nje nanisenhlangana lensizwa and wazizwa kanjani mfethu uma ukuthi lensizwa ithatha iyakusiza kulekeleleni ku music? It was, if I'm not mistaken, it was 2015. Okay. Yes, it was 2015. And I think wangisiza kakhulu because wangivula amehlo because sometimes kule industry yo music abanye abantu beke bethatha advantage yokuthi ayi umuntu wesifazane and in order for you ukuthi ukhuphuke noma waziwe and be exposed kumele usebenzise umzimba wakho. So yena being there ehambe nami engiguide eqale efune ngibone eqala kulento engifuna ukungena kuyona ukuthi kanjani. It really helped because hila ngabona khona ukuthi okay mangingena la if lo mnyanga uvuleki angushiye ngizama ukunokha somewhere else. Okay. Yes, so wangisiza kakhulu. All right. Manje ke wasimase uqala mfethu sowuphusha ke soya phambili. Nahlangana kanjani noThukzini nize nishayele yangoma waso nishaya ehamba kangaka? Okay. Ngathi ngena ku music kanti vele bengumuntu ohamba ama club. So yes, yena yokuqala kwakhe ukuphusha waqala kakhulu ukugxila ko Spank ihamba not Spank Club 101 no Urban Lounge. Yes. So since we resident khona Club 101 sathina sesiba on social media and then wang inboxa wathi ucela ukuthi senze ingoma kune beat afuna ukuthi ngigibele. Yes, so mangigibela kuyona le beat then ngagcina sengenza ingoma ke naye he liked it ya polish with the late Sabobzini. Yes. Then yagcina isiphumile ke that's where ngagcina sengithola contract from Gqom Nation season 1 because of yona Amazole and it was on high rotation. Yes. Oh, okay. Uthe wawujwayela ukuhamba nama club? Yes, ngangikuhamba ama club. So that's where sagcina sisazana khona. Okay. So bakhona abanye abantu wakwe ubuhlangane nabo lapha ema clubini beside yena. Siyazi ukuthi phela maningi ama artists ahamba lapha ema clubini. No, abekho abanye satholana nabo through wona ama club. It was just him. Yes. This is the song akhuluma ngayo ukuthi wayishaya noDlala Thukzini. Eyamthatha yamfaka entweni njengoba esentweni manje engiyezwa ndlebenye ukuthi lentokazi engathi ne business elenzayo so buya sikhulume ngayo after this. Iyo lele ngoma ekalwa ngayo ukuthi ayi mawuzwa lephimbo leli akekho munye uwe iyo le ngoma. Sikhathi sethu sithi 17 before yena ke u8 o'clock. Asibuye ke sizwe kwindlela yakho yoka music. Wanyamalala mfowethu. Yini yakwenza unyamalala ingane kwethu? Yo. Kwenzakalani ngempela? Ngoba phela sithi uze kahle then boom awusekho. Okay, after ukuthi sikhiphe le ngoma noThukzini. Yeah.
sahamba saba kwi show le Gqom Nation season 1. Yes. And then after leyo ngoma, then I get a DM from uDemo babu Demos Khosane. Yes. And then he was so impressed uthi ucela ukuthi like he was offering me ukuthi angisayine and kwase kufanele ukuthi ngirelocate to Joburg. Okay. Then only to find out ukuthi I am pregnant. Yo. And then yonke into yashintsha like boom because ngase ngibona ukuthi okay yonke into siyahlangana manje because no DJ Ganyani ngala like kwakuphithizela at that time because it also got me a chance ukuthi ngicine sengika Prince KB sengenza ingoma no TNS just because of amazolo. So kwangena depression ngithola ukuthi I'm pregnant and then impilo yavela yashintsha kanjalo ke because ngangeke ngize ngikwazi because he asked me like before ukuthi unayo umntana and I was like no anginayo umntana and he was like okay can you relocate and I was like yes anytime kanti ngizokhulelwa. Wenza njani ke masokuthi ke sowukhulela umfethu sekufanele manje ushintshe ke into efanele kade uyilandela. Ngangine anger. Yeah. Ngangine anger kakhulu because ngangina leyo nto ukuthi nje hayi amaphupha vela ashabalala ke manje because ngizokwenza njani because ngeke ngize ngikwazi ukuhamba ngibe ngithe anginayo umntana futhi ngeke ngikwazi ukuhamba nesisu ngizoperforma kanjani ngizokwenza kanjani. So I had to choose one thing ukuthi is it music or ngiba responsible ngiaccept ke manje ukuthi you know what sengikhulelwe and I need to focus on that. Yeah. Yes. So ke manje yini siyazi ukuthi abantu abaningi bayayithanda lento ukuthi mawukuthi sekufana akhethe between ukuthi aqhubeke no 9 months wakhe or mhlambe athi yena ufuna ukuthatha i-shortcut yokuthi ngifuna i-career yami iqhubeke yini yakwenza wena ukuthi ungabi nayo leyo idea ukuthi hayi no angenze something ezothi nyamalalisa umntwana wathi nje wena ufuna ukulenza iqiniso ukuthi umntwana ngoba umntwana uyeza angimgcine ngingenzi okuphambene. Okay, in the process of depression. Yes. Ngabhala on social media ukuthi I'm ngikwi edge yokuthi ngicommit suicide ke manje because ngibona ukuthi you know what sekumoshakele yonke into and all thanks to uSibahle Mpisane because she rescued me at that moment because ngathi nje ebusuku ngiqeda kubhala leyo nto wangisendela iDM wathi cela ukuthi athole number yami she's going to call me and we spoke for like maybe 5 hours and she made me realize ukuthi lalela Lily I've been through a lot since kwama car accident nana what kodwa I did not lose hope. Wena again right now usuzothatha impilo yakho just because usukhulelwe you need to accept focus on that and then after lapho usungabona ukuthi wenze njani but ukuthi terminate noma wenze izinto emfishane egcineni it's gonna haunt you so just accept ukuthi okay uqhuzukile sangaphindi impilo iqhubeke some other time so it all thanks to her. Yonke into cha singasho yena ukuthi wenza into enkulu kakhulu. It's been a journey. Manje ke wasu ubuya nini ke so uthi manje no after so ukhulumile naye kwenzakalana emva kwakho ukuze ukwazi ukuthi I know ubuye manje ube ne plan B like ngoba ngisho ukuthi mhlawumbe kwaphela inyanga ngicommunicate naye every day engifonela futhi ama calls ngingaba ukuthi less than 3 hours every day she was consistent ukuthi nje Lily we need to fight this together from today ngicela ukuthi ngibe usisi wakho ngifone sikhulume video call uyena wangiphithemba so and then I had to sit down decide ukuthi okay fine music because nakhona along the way ungihethile lapha nalapha in terms of financial yabo uyazi ke kubeqhaphazwana yes so ngavele ngabona ukuthi okay you know what yini enye into ezokwazi ukuthi ngiphilise manje since kukhona umphefumulo ozayo and then ngabuye ngakhumbula ukuthi kwambe ngiyakwazi ukuluka alright yes ngathi ayi okay othi ngiqale ngengane ngasekhaya ngivele ngiluke zona bese siyabona ukuthi senze njani ngapost on social media and then boom hayibo ama client because I left my number boom hayibo ama client and it's like okay you know what kuyaphileka la it's not ukuthi ngiya give up ku music but let me take a break because ungithe kakhulu and I have a baby coming othi ngisebenzise right now into ezongenisela imali and that's where ngangena khona ukuthi ngicine sengivula business la braids by Lils. Okay. Still namanje usaliphusha. Ngisaphusha lona namanje. Thanks to Sibahle ne? Ayi all thanks to her. Sibahle ngine depression angifonele nama ngivideo call. So ke mfethu njengoba manje uqhubeka kulezi business lihamba kanjani? Lihamba kahle.
I'm ups and downs. Yes, You know, there's good yes. days and there's bad days. So sometimes kuzoba this week kube quiet mina ngisebenza ngama appointments kuphela ke, and I only yes. deal with ama braids kuphela. Alright. Because mozohamba ubheke eThekwini ayikho indawo edila nama braids kuphela. Kuhlezi kuhlangene uzothola Snoopy obani mina it's just braids kuphela. So since I deal with ama appointments kuyaba khona ama days la kuba quiet khona, and that's where ngihlala phansi ngibuye to my drawing board ukuthi Yes. okay ngizoyenza kanjani, and that's where ngicina sengenza khona ama specials ngithi mhlawumbe first 10 people kuzoba ukuthi kanje kanje. Okay. So I think that's how it works for me. Do you see yourself ubuyela futhi kwa music? Yeah. Oh manje nje ufana wathi no man ake ngivane ngiyiphoze mhlambe ngifake noma i full stop ngcono ngoba ikhoma lizothi ngiqhubeke. Uyasibona usabuya egamini. Ukuthi angifuni ukulahlekisa abantu ngethe. Angifuni because angifuni lo moya ogive up. Yabo so angifuni ukuthi angisoze ngabuyela, I don't know. But manje since umqondo wami usamile kwinto engisebenzelayo. Ngisafocus khona. Maybe one day senginama salon amaningi sengini yabo. Mhlambe ngoba sengibuyela ngithi because uthando likhona. But because of izinto engidlule kuzona ngisafocus kwinto eyangilapha. Yes. Kunomlalelo sekhaya mhlawumbe ofacene nalento ekufacile. Yes. Kuyena kufanele ngabe kulonyaka uqalile esikoleni attend esikoleni kuma university, then ku-matric kwakhe ube nenkinga yokuthi athole naye ukuthi uzothola umntwana. Mhlawumbe ungathi nje amazwi ongawadlulisa kuyena mfethu ukumbuyisa nje ithemba kuyena. Okade kufanele esikoleni. Kade kufanele nje kade esikoleni or mhlambe naye bene career afana iqhube but akasakwazanga uyiqhuba ngoba sethola ukuthi kunomuntu ozayo and ubaba ka boy noma ubaba ka siyeza engathi akayingeni. The only thing engayisho ukuthi ungasiyeki isikole qhubeka but maybe ke kukona ukuqhubekana kwakho nesikole, find something else eceleni ezongenisela income. Ngabe ukudayisa ziningi izinto but nasi isikole eqhubeka sibalekile sona isikole. So into engayisho lapho ukuthi don't give up. Umntana nje ungamenza ukuthi akwenze ube yi setback. Ukunalokho it should motivate you ukuthi okay fine. Sengonile ke la othi ngiqhubeke ngenze kanje. Yes. No, hayi siyakuzwa ngane ngawethu. Mhlawumbe elokugcina nje abafisa ke ukuthi bakulandele inkundleni zokuxhumana, mhlawumbe maka ukuthi khona ke officer naye ukuthi ngelilanga athola ama advice kuwena ngenxa yokuthi uke wahamba nohambo nje wafacana, mhlawumbe akuthinte enambeni yakho ngenzeka ukuthi ungazithuka sothola umuntu ozothi umenze naye njoba une business. Okay, I have a page on social media. Yes. It's Braids by Lils on all social media platforms, and my number for business only. Oh yes. Yes. It's 06976 88329. Asiphinde 06976 88329. Instagram, wherever, it's Braids by Lils. Braids by Lils. Yes. Simntu esilandela ke enkundleni zokuxhumana zomthola. Thina sijabulela nje ukuthi sibe nawe, sike sizozwa nje your story. Ngoba phela kuyinkinga ukuthi umuntu simbone ku music industry then anyamalale then quiet singasezwa lutho ngaye. Thina siyathokoza thina ukuthi usaphusha naseceleni. Kodwa ke asithemba ukuthi ngelilanga uzobuyela. Ay mhlawumbe ngelinye ilanga. Lungile. Lo ke uLilly besikhuluma naye umntaka Mncube. Ngibiza kahle abantu baMncube abaka nje. Omzila Nkatho Khambule. Uyazwela ke qhawe omzila Nkathi okhambule. Siyabonga kakhulu ukuthi ke sibe nesikhathi sakhe. Hope ke sizophinda sibonane soon. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi ngobe sengilethe usiswami nje. Ngiyabonga kakhulu. Ngimkhipha ke ngo unathi usho kamnandi uthi ke nolakwanolali.